Uvalo ngokunyamalala kukaJacinta Mangobese Zuma. uNtambulo Ndlela kanye noDuduzile Zuma oyindodakazi kaJacob Zuma abasanda kuxoshwa kwiMK bazoshiya bangalazi namhlanje kwisithangami sabezindaba. Kanti yenza ezibukwayo iKhumalo Building and Accessories. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni za SA News with TK Zuma. Sanibonani. Uvalo ngokunyamalala kukaJacinta Mangobese Zuma. Sekuhlukene phakathi imibono emva kokunyamalala kukaJacinta kuTikTok nakwamanye hayibo uJacinta kanyamalele uJacinta ukhona. Yazi mana ngikutshele kwenzekeni yabo labo bokufika abakuleli ngokilezi igebengu lezi ezajump iborder zazodayisela ingane zethu ama drugs zihlanganile yabo zaba umbimbi zase zireport ama account kaJacinta. Ngicabanga ukuthi ka Facebook isakhona eka TikTok ebheniwe ngenxa ukuthi bayi report kade ku rotate nje amalokhuzana useculate ama screenshot besho bese let's report this account ngeke basiqede inkinga. uJacinta usayivulile ke futhi enye i-TikTok account ihleli manje ku 50,000 right in one day 56,000 if I'm not mistaken. So nje asambeni soyifollower leyo account leyo ayishaya imiliyoni ke lena ke within a month. Ngeke basiqede kuyophela inhlamvu. uJacinta is our mouthpiece about what they can never silence him. They can never. Nanti account kaJacinta. Hi guys, welcome to my brand new TikTok account. I know people worked very hard to have my account closed, but those things are just stumbling blocks. They're not really the end or the bigger picture. So thank you so much to all of you that are following now and are going to continue to follow and share this video so that more and more people who are following me can find the new accounts. Thank you so much, guys. uNtambulo Ndlela noDuduzile Zuma oyindodakazi kaJacob Zuma abasanda kuxoshwa kwiMK bazoshiya bangalazi namhlanje esithangamini sabezindaba. Lokhu kuvele emva kokuba bememezele ukuthi namhlanje bazoba ngiyafisa ukwazi yazi ukuthi yini abazoyisho. Uyabacabanga abantu abasanda kuxoshwa bobabili baxoshwa futhi isikanye. Kuyiqiqi bathi bazokhuluma nabezindaba. Excuse me, mina ngicabanga ukuthi baphisiwe nje komanje, baphisiwe bazonya into ongakazi uzuyibona. iMK bazoshiya bangalazi. Ngiyafisa ukwazi ukuthi undodakazi ke uzokhuluma kabe athini ngodedi ngoba phela iqembu lasekhaya leli. So nje ngiyafisa ukwazi ngempela ukuthi yini kahle kahle bexoshwa nje sebezokhuluma nabezindaba yini abazoyikhuluma. Sixolise mbukeli xhumana nathi enkundleni zokuxhumana usitshela ukuthi wena uma ucabanga yini abazoyisho oNhlamulo benoduduzile kwi press conference namhlanje. iKhumalo Building and Accessories yenza izimanga kwezokwakha. iKhumalo Building and Accessories inkampani yezokwakha esimkantshubovu ekwakheleni abantu izindlu ezisezingeni eliphezulu. iKhumalo Building and Accessories isiqophe kakhulu umlando ngogazi esizenzele lona yakhela abantu izindlu eziseqopheleni eliphezulu. Bakwakhela indlu kusuka phansi kwifoundation baze bayofika phezulu kwiroof akukho abangakwazi ukwenza. iKhumalo Building and Accessories isineminyaka eminingi futhi isimkantshubovu kwezokwakha. Sebezakhele olukhulu udumo nogazi kubantu ababakhela izindlu eziseqopheleni eliphezulu. I-experience yabo ingefaniswe futhi ingelinganiswe nalutho. Nawe mhlambe uma kuukuthi ufuna ukwakha noma ngabe uhlobo luni lwendlu noma ufuna urenovate, xhumana nabo ngokusheshsha kulezi namba ezisescreenini. iKhumalo Building and Accessories ochwepheshe kwezokwakha. Umqapheli iKhumalo isihlahle samile eMdilove endaweni engenamanzi sayichelela ngomjuluko waso sakhula umthunzi okuphumula emzini kayise. Ikhandlela elivutha la kumnyama khona inhlala beyisongela abafazi namadoda bethi uyocima nini wekhandlela sikadle bumnyameni. Oyibhamza babemzi mkhomba mefulathele mekwaphenduka iqule phansi.